Kuhle siseSwatini, naba obaba eceleni kwami. Siyacela beke basichazele ukuthi sikuphi la ngeSwatini, ngoba cha, siyavuma impela siseSwatini. Sicela ubaba uzisho ukuthi ubani wakabani. Ngingigcina ngwakaDlamini ekhaya kusesiphofaneni. Esiphofaneni. Ubhuti? Ngumphumuzi ngwakaNdlovu ekhaya kuseKalavumisa la ingene khona inkosi. Oh, nithempela kephi? Mina ngisesinamuva. Ubaba. Ngisesabelwe khona la khaya. Oh. Awukanti nje wena unkosi ngakithi ngempela. Ya, sijabule kakhulu. Nizizwa nenjani ngoba kufike inkosi namhlanje eSwatini? Hayi no, sijabule kakhulu, sijabule kakhulu. Asathi nesi singaze sichaze sithini, sijabule kakhulu. Inhlahla setingakithi. Hawu. Okuphelele kuze mfethu sesunjani baba sefikile. Awu, ngibusise kakhulu ngoba inkosi uma idudana nje sawukhona inkinga tethu ukuthi icazululeke masinyane. Lo ingakithi nje, hawu, ihambele ngakithi impela, sijabulile. Sawujabula-ke futhi ngokulokhu kuthiwa iyawuhlala 3 wemaviki, hawu. Jabula thi vele kufana nomhlangano omkhulu sobe sibusa nje. UJuly waseSwatini. Ya, uJuly waseSwatini. Hayi, siyabonga kakhulu. Hayi, siyabonga, siyabonga, bakhulule, siyabonga.